They say good things only come to those who wait. Bekezela kuzolunga. Indele ndlela ifuna ubekezele. Bekezela kuzolunga. Ngoba yikho inkomo yobuthongo. Impilo ijika njengesondo namhlanje umuntu kusasa nguwe, just never give up. Oye Machitha, imani ngaphambi ukuthi ngikhohlwe. Yazi ngike ngaba nephupho, iphupho elibi kabi, yazi ngiphupha umuzi wakini uzungezwe udaka. Uzodaka, imali. Amasontweni adlule kuye kwanetha into eyibhadi kwagcwala udaka. Khuluma luphi-ke lo? Manginethile futhi kuba nodaka. Kuba nodaka. Cha phela uyazi na ukuthi ukuphupha kunodaka kuchaza into embi lokho. Chaza into embi? Ah. Bengakwazi lokho sizwa ngawe. Hayi Machitha, mina senginitshelile-ke bekumele nginitshele. Uthi niyangilalela noma nenza njani? Asahlangene okuyini. Iyobonana eh? Yasibhedlela. Antwana sibhedele le. Manginethile phela kuba nodaka. Okay. Bhuti. Ma, wasibiza ngokuphuthuma ongaka kwenze njani? Hey ngokushayela ijuice kade sihamba. Kahle wena nezinto eziphuzayo, zeni into eserious la baganga. Bhuti, akusiyena yini u-anti? Anti ukwenze njani? U-anti sevele wangigila ekuseni niqeda nje kuphuma. Wavele wawa la. Hayi bo, hayi bantu wami, hayi bantu wami, konke, hayi bantu wami. Mina into engixaka ukuthi u-anti kade sikhuluma naye izolo e-right, manje all of the sudden Wawa nje u-anti wathula nje nya nya nya, ngazama ukumqukula ngimphuthumise kusofa, uthuli nje uthuli. Nawe usacabanga nje mhlawumbe ukuthi ungifonele ungitshele ukuthi kwenzakalani? But i-airtime bengingenayo. Kwakona nje ngize ngikuthole bekuyinhlanhla leyo ngipatanise ngingakupatanisa la. Kwaphuma i-airtime ngazama ukunithinta. Kanti amabhadi into enjani? Kodwa u-anti belokhu ekhale ngokuthi ufuna ukubona uKhehla noThabani. Iyona nje into abelokhu ekhale ngayo leyo. And ibizwakala i-serious-ke ukuthi uyadinga ukubabona. Ngathi inkinga ziyanda-ke manje. Ngiyazama ukuthi ngihloniphe isimo. Kodwa phela manje nami anginawo amandla ukuthi labantu ngingakwazi ukuthi ngibasusele ngibalethe la. Kukude la behlala khona. Bhuti, kodwa bona kuyadingeka befike. Ya bafo, kuyadingeka ukuthi bafonele bafo, kuyadingeka bafo, hayi u-anti bafo, bafo. Khona-ke ngizokwenza njalo ngoba phela angina choice. Kuzomele ngibafonele. Yabo nje, Nkosi yami, ngabe seyinkinga ziyanda ngempela nje manje. Yazi ukuthi uvika lokhu, uqhamuke lokhu. Hayi. Hello? Yebo, Khehla. Isigubhu sidala inkinga, ngegqomu udala inkinga, isigubhu sidala inkinga, ngegqomu udala. Uyicabani kanti la? Yazi mina ngitshethe usendlini, ngihlezi ikhuza lento yakho kuvela usuku uzohlala emnyango nje. Ngabe sifuna ngihlezi ngizwa ngawe ngaso sonke isikhathi, awukudedela igazi. Siyeke-ke leyo mfethu, ngicela singene endlini. Kunodaba oluthize kumele kutshele lona. Alright. Angoba vele nginkinga, angoba vele nginkinga, angoba vele nginkinga. Ya mfethu, njengoba wazi ukuthi empilweni kuhamba kuhambe kube ney'nkinga. Ngike ngafonelwa uMandla la, uthi ngathi izinto ayihambi kahle le. Bathi umamkhulu ngathi akaphilile kahle, kuye kwamele ukuthi bamyise esibhedlela. And kusasa lokho kusayo befisa ukuthi asibone. Ma. Umamkhulu. Umamkhulu mfowethu. Manje nazi imali yokuthi sigibele silapha somisa kanjani ngayo? Iyona-ke inkinga leyo mfethu. Kodwa njengamadoda sobona ukuthi senza kanjani. Nayikhona. Hello? Hello Thabani. Ngiyathemba ukuthi right. Yeah, ngi-right. Cela sihlangane ngase-Dryhoek, khona udaba ekumele silukhulume. Manje? Yebo, ngiyacela, kuyaphuthuma sithando sami. Alright, ngiyeza manje. Okay, sharp. Hayi, kehla mfethu ngizokubona mfethu newena siqala ukushintsha mfethu ngiyabuya khona manje. Yabo abantu bani wami lento yakho ukuthanda abantu besifazane, mase zikubinda, wangifaka. Ngiyakwethembela. Ngibizile wathi khona into ephuthumayo, ngani noma khona esiphuthumayo leyo ndlela. Ngithembe ukuthi kodwa right. Yeah, it's right. No, mani right. Ya bengithi imake uqonda ukuthi mhlawumbe uthi right. Njengoba ngisho nje Thabani. Thembeka. Uqonda ungitshela ukuthi ngikhulelwe Thabani. Cela ungayisho lento Thembeka. Cela ungayisho ngempela. Mhlawumbe udinga isikhathi sokuthi uzame ukuhlolisisa kahle ukuthi ukhulelwe ngempela. Mhlawumbe ula ukucabanga. Cha Thabani. Sengiye kohlola kodokotela abaningi. Kanti futhi bonke baqinisekisa into eyodwa. Kuzomele sikwamukele ngikhulelwe Thabani. Okay, ngiyakuzwa lokho kushoyo. Kodwa manje kunezinto ezithanda ukuthi zingibambezele kwamanje. Ngizocela ukuthi ngithi ukushiya kancane. Sobe sikhulume le ndaba. Ima, Thabani boy. Ngiqeda ukutshela into ebalulekile manje Thabani ukuthi uzoba ubaba. Wena umtshela ukuthi khona into ebaluleke okudlula ingane yakho. Yini lebaluleke okudlula ingane yakho Thabani? Njengoba sengishilo Thembeka. Thabani buya, Thabani, Thabani. Yebo ngikuphoxile ngalamaphutha engikwenzile, isolution yakho ukuthi ulale umndeni ubonile kubuhlungu ukuthi ngilalunge. Yebo. Indaba Thembeka mnganami. Wangekho right. Ngicela ngitshela ukuthi uyiphikile Thabani ngani uyiphikile? Pho indaba angekho right mnganami. Yazi angazi ngizothini kodwa le ndaba zange zifike kahle kuyena futhi angikholwa ukuthi uzoyivuma le nto, angikholwa ukuthi uzoyamukela. No mngani, mhlampe khona adlula kukhona nakho futhi ushaqekile le nto, ngisho usazobuya. Na ungaphela amandla umzame efonini yabo. Ngizokwenza njani mina? Ngeke sibaleke uThabani, ngeke ngiyamthemba mina. Hawu. Zoba right choma yes. Ngiyabonga mina. Sambeke. Thabani mfethu ungayivumeli into yamamkhulu ikukhathaze kanje. Konke kuzolunga. Bengike ngakhuluma noNtando, uthe angakwazi usiboleka imali engango-300. Futhi sesinayo-ke yokuya. Inkinga kuzoba ukubuya. Kodwa ilami lithi asambe, wena ubona kanjani? Hayi bo. Thabani kanti kwenze njani? Awubheka umlomo ongathethi imali. Mkhehlozi. Awe Ntandozi. Ngihamba kahle. Hayi, mase ngibona wena mfowethu. Konke kuhamba kahle. Nozonke. Manje shono-ke nijule ngani la nina nobabili? Hayi, hayi ungabe usaqhubeka. Phela nawe yekuza ukuthiwa umndeni ayingenwa ngithi. Bengizokutshela-ke wena usuvele wazikhipha. Ha, wazi mina wena ungikhohliwe. Uyazi nawe ukuthi ngiyathanda iphephandaba. Oh, lalela, ngingakakhohlwa. Nayi impahla obungicele yona. Mfowethu. Ngiyathemba ukuthi Izosebenza ngale ndlela obufuna ngayo. Betha awazi ukuthi usungisize kanjani. Khululeka nawe ungasabi. Ngiyabonga. Khululeka. Ngoba nelanga seliyashona nje futhi thina sashela saqonywa. Ake ngiphume ngiphume. Ngishiye bhoti. Mfowethu ube grand. Sale kahle nawe. Ngiyabonga. Dial is not in service at this time. Hello, sithanda sami, njani? Lalela, ngizamile ukukufonela yazi, kade ngifuna ukukutshela ukuthi kusasa ngihamba ngiya kwi-check up, so bengicela ukuthi ungiphelezele if ungakwazi. Okay. Oh, ngisacela if ukuthi uzokhona ne, cela usiphathele i-yogurt because umntanakho ngathi uyayithanda kakhulu. Esizokwazi ukuthi sidle nesisasekliniki noma sesisekhaya. Cela usithengele ne-gown because sizoyidinga njengoba sezongena ebusika nje, asifuni nje ukuthi ingane igodole. Okay, yeah, i-heater nayo I think izodingeka and kuzomele sisheshe simthengele iy'ngubo phela, kumele ukhumbule inganyethi yokuqala le, so nje kumele uthole yonke into eyidingayo ngesikhathi esifanele. Okay. I-jacket yakho le engayithatha the other day ngizokunikeza yona kusasa ne. Okay, sharp, ulale kahle. Bothi abantu bami lento yakho ukuthanda abantu besifazane ngaso zikubinda mangifaka. Ayabona nobabili ngintshela indaba, yabo nje ukhehle mengafika manje songafaka ngaze ngibone ngidlalayo singafika etholana phezulu. Futhi amanga unamanga ngoba wena ngabe usugijima ugcwele ibala la kuyimanje. Angimazi ke lo ukhulumani lo bahlezi bemxoxela njalo abowazi ukhala ngani. Ubaye. Hayibo phela lo mangabe afika nje manje nje esohlela nje angaswaca nje ungambona nje. Lokho ave kuzibona kudala ngale ntebana nje lembala. Hayibo kusukela nini? Eshaya indoda mina. Kodwa ke phela noma singathini sithini imini favorite kakhulu. Umona ke, umona. Tshela ke mfivilithi la bad. Futhi. Ikhole sesibhedlela. Sesibhedlela. Hello? Yebo, nikhuluma naye. Angizwa. Bathini onke? Ngabathini? Ayibonini. Bathini onke? Kanjani? Hello? Iye my son, bhala le ncwadi ukubhalelisa noma ngeke ngiqede kona sengizama nokusheshisa. I know le message kweni izofika kabuhlungu, bengisathanda ukuphila nami kodwa inhlungu ayisavumi. Odoksa bangizamile kepha bathi kulikuni, qina mfana noma kunzima ufele khona umhlaba uhloni ngoba mntana. Bafo. Sure bafo. Ya mfethu, besisasekhaya kodwa sesiyalunga nale ndoda mfethu, siza ngalapha. Oh, okunye kade ngifisa ukukubuza kona mfethu ukuthi mhlampe singamphathelani ngoba asazi ukuthi usesimene kanjani, sifuna umphathele ukudla okuqinile mhlampe. Hhayi, khululeka, asisekho isidingo sayo yonke leyo nto. Ya, bengicela nje mfowethu ukuthi ulalele mina. Hhayi mfana ngithi hhayi. Imaki uqonda ukuthini manje? Kuyabheda, imina nje umuntu oseyoza ngalapho ukuze sizokwazi ukuthi sikhulume ngey'ndaba zamalungiselelo omngcwabo. Njengoba sengishilo mfana ngithi kuyabheda, angizunaba-ke kakhulu kodwa ngiyathemba ukuthi nawe usunayo i-idea ukuthi khuluma ngani. So bafo. Babani. Okay. Hayi, ungakhali kakhulu bese sengiqedile ngokugeza ngisethawumbini manje. Awuyeke yonke leyo nto. Hlala phansi. Sho mfethu. Uthini? Unamandla. Uthini? Umamkhulu akasekho. Kanti yini mfethu kangaka? Yini kangaka? Ngazi. Kodwa uthe uzofika ngolesine azosilanda ukuze sikwazi ukuyomngcwabela. Impilo incane mfethu. Impilo incane. Nami nje ngingafa nomnini. Afrika kukubonelela uhlala ukhala njalo umthwalo wakho uyasinda cela ungabanakela abakuvimbela impumelelo. Keep on trying but never give up, you will make it. Cela uthule ungakhali, thule ungakhali, oh thule ungakhali, thula linda. Cela uthule ungakhali. Yabona mina langani lolu thando lengibulala kushiye lo mhlaba sengidabukela umama, dabukela umama, mina ngidabukela umama, kushiye lo mhlaba sengidabukela umama. Thembeka. The, yabo the. Yebo bhuti. Sisi wami. Indaba nje. Yazi ngifuna lutho ngawe. Untshele emakhona sebekuhlupha. Ngithembe emlungu ikhona. Ayikhuleka bhuti wami. Akukho lutho, ungakhathazeki. Makhona sekuhluphayo. Ungasabi ukukhuluma nami. Ithembe emlungu ikhona. Okay, khuleka. Kodwa ama-100% sure. Khuleka. It's fine. Okay. Sure. Sure. Hey. Waze washisa. Shisa mfethu. Ebekudala lo bebanda mpona mfethu yizo lo. Noma elilodwa. Kama grand ntwana. Right. Oh, hello. Yes, thana sami njani? Lalela, ngizamile ukulokhu ku WhatsApp izolo yazi ngangakuthola. Kade ngifuna ukwazisa ukuthi kusasa ngiya eklinikhi kodwa lokho kugcine kungasenzekanga. Ya, bengicela ungitshele maybe if sengiyumthwalo mhlampe phezu kwamehla akho khona ngizosheshe ngihlehla, ngifuni lokhu ngikuhlupha kakhulu. Yabo Thembeka. Uzoloku ufone ukuthi uzoloku ungicefezela ungitshela indaba zengane kanjani. Awukwazi ukuqhubeka nempilo yakho Thembeka. Ngiyakuzwa ukhuluma ngendaba zamaklinikhi, uthe eklinikhi kumele kube njani. Thembeka, mina angizwani nomuntu obangisicefe empilweni yami Thembeka. Ngicela uqhubeke nempilo yakho uma uthi uqhubeka nempilo yakho ubone wenze njani ngayo. Mina ngikhathele, ziningi ingane ekwazi ukuphila ngaphandle kobaba, kuyobe ngingaqali ngawo. Stufuzi. Akade usutheleka nje. Kwenzakalani Stufuzi? Isitolo lesibovu. Uyangeqisa la. Uze hayi wena odlalayo hamba. Yabo Thembeka. Uzolokhu ufona ukuthi uzolokhu ungicefezela ungitshela indaba zey'ngane kanjani kanjani kanjani. Awukwazi ukuqhubeka nempilo yakho Thembeka. Ngiyakuzwa ukhuluma ngendaba zamaklinikhi, uthe eklinikhi kumele kube njani kube njani. Amanga. Bukani bafethu ngiyantshela and okunye bafethu balaba bafethu laba bephathi bathe nje kade bengifonela besibuza ukuthi si-on. Manje bangaki umngane wami mfethu yazi naye Mami. Hello. Unjani baby? Indaba seyakhahlelani unborn? Pho indaba mngani? Kwangazuthi awukho right. Mngani wami, ngicela wazi ukuthi konke okwenzakalayo kungenxa kaThabani. Ngiyaxolisa. Thembeka. Ube right. Thembeka. Hayi baba fethu uyiqinile. Yalani. Imani khonto engekho right ngoThembeka. Uthi ngeke bafethu ngiyombheka ngiyabuya. Sobuya sixoxe leyo. Thembeka. Thembeka bami. Uze wazomjaha, umshaya kanjani lo? Hayi bo. Le ndaba idinga ngase drying ngaza umshaya buhlungu lapha kaDlomo. La showcase ngisitolo lesibovu. Uyangeqisa la. Uze hayi wena odlalayo hamba. Uba udlala. Ya ngimeqile le mfethu. Meqile. Yabo. Ubuhlungu kabi, ubuhlungu. Ngoba bafethu manje sebelwa bodwa le. Indaba yakho mfethu. Kodwa nabo labo banengqondo zengane. Ingqondo angazi nami thini ba wena. Thembeka. Uphi? Sipho uphi Thembeka? Indlela la ijijeleka le ndlela ngahamba. Ufonelile wakhuluma into Thembeka. Thembeka. Usazi nathi. Thembeka. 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 Ukhipha. Thembeka. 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 Thembeka uyenzeleni le nto? Thembeka. Thembeka vuka. Ngani? Thembeka. Thembeka. Zethu. Bekuwena umngane wakhe. Ngabe yini ibanga ukuthi kube nje? Angithila sisiphuphu kusakamngane. Simmithisile amasuka lapho sopheka ingane. Ubemithi Thembeka. Uba isiphuphu kusamngane manje. Angifane lo hlala ngalapha ngisemfuleni. Thembeka ngeke. Thembeka mngane wami. Why? Thembeka. Showcase. Ngicabanga lapho ndoda. Cha. Akubalulekile ukuthi ngilapha. Ngifuna indawo la ngizothola khona ukuphumula komphefumulo. Ngiyathemba ukuthi awenzi into yokulima nje kulapha. Lalela ukuze ekhaya kunezinto ekumele sike. Ngicela uthathe yonke into oyifunayo mfethu ungishiyele umphefumulo mfethu. Kunesibhadla sakho ke. Ufuna ubuyisisi wami. Perfect. Sisi wakho mhlampe nginephutha mfethu, mhlampe singaye siyixoxe le nto mfethu. Ukhuluma ngani mfethu? Angikwazi ukukhuluma ngani mfethu. Khuluma ngoThembeka. Umisisi qonda baleka. Thembeka. Ngisilima mina. Hayi mfethu angimazi ngempela uThembeka. Malume ngikufaka esikoleni sento ngoba ngiyabo. Ucophile lena nje. Ucophile. Ima. Tabani kwenze njani ehlanye nemakhanda ni? Imlelani. Inyakhulani. Tabani. Tabani. Niyahlanya nini uyasaka sami. Hawu. Bengisile emakhanda. Isilima mina. Hayi mfethu ngikushongo lokho ngisho. Mfethu ngicela siyikhulume mfethu lento. Khona iphutha la ngicela mfethu. Okay. Wait. Okay. Okay. Uzidubulile kwenzenjani? Ngumuntu. Yathi ngithi ingane yakubo. Lento angidubula. Mfethu. Ngicela uqhubeke nempilo. Ngicela ungangitsheli. Kehla, ngicela ungayisho le nto Kehla. Kehla! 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 Ya mfethu njengoba wazi ukuthi empilweni kuhamba kube ney'nkinga. Ngike ngafonelwa uMandla la, uthi ngathi izinto ayihambi kahle le. Bathi umamkhulu ngathi akaphilile kahle. Kuye kwamele ukuthi bamyise esibhedlela. Kodwa abantu banami lento yakho ukuthanda abantu besifazane ngase zikubinde mangifaka. Uqonde ungitshela ukuthi ngikhulelwe Thabani. Ngiqeda kukutshela into ebalulekile manje Thabani ukuthi uzoba ubaba. Wena ungitshela ukuthi khona into ebaluleke okudlula ingane yakho. Yini le ebaluleke okudlula ingane yakho Thabani? Njengoba sengishilo Thembeka. Hayi baba. Thabani buya, Thabani, Thabani. Incane mfethu. Incane. Nami nje ngingafana nomnini. Ngicela ungangitsheli. Kehla, ngicela ungayisho le nto Kehla. Kehla! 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 In just 3 days. In just 3 days. Yabona le ngoma engibhala ngibhalele umntakababa. Since wahamba ngesandla sokunxele kulo mhlaba. Since wafela izono zami namacala. Awuvalelisanga. Yabona le ngoma ngibhalela umama womntwana wami ungazalwanga. Lapho nikhona ngithi angintshele ngisanthanda. Ngiyanikhumbula ngicela ningixolele. Ngiyazi nginonile ngoba nami ayisekho. Engisayiphilelayo ngcono ngihambelana, ngcono ngoshiye lo mhlaba ngize kini, ngoba nami ayisekho into engisayiphilelayo. Kungcono ngihambelana ngoshiye lo mhlaba lona ngize kini, ngize kini kuthangi ngilahlekelwe umzali wami, izolo ngalahlekelwa umfowethu, namhlanje nguwe sithandwa sami, kanti yini ngone nina insuku ezintathu, insuku ezintathu ngilahlekelwe ibona bonke engibathandayo. In just 3 days, in just 3 days.